siyakuncwadi Isambulo chapter 17. Na kuncwadi Isambulo chapter 17 uma ngaba siyakhumbula bazalwane safunda ngowesifazane owayegibele isilo, and njengoba sasifunda ngowesifazane owayegibele isilo sathola ukuthi lo wesifazane umele ibandla lobuphapha uma ngaba siyakhumbula. Now mawufuna uku-recap or to revise uzokuthola lokho mawuqhathanisa nje Isambulo 13 noSambulo chapter 17. uSambulo 17 ubuke uverse 3 uya kuverse 6, uzobuka lapho ukuthi zonke le inkomba ekukhulunywa ngazo ezithinta owesifazane kanye nesilo asigibele, leyo combination leyo yowesifazane nesilo, leyo combination leyo kuphuma ibandla lobuphapha, the Roman Catholic Church State. Sayizona bazalwane. Now saqhubeka futhi safunda ngomusa kaNkulunkulu. Masifunda sathola ukuthi amakhanda lawa ayisikhombisa, u7 isikhombisa, right? Amakhanda ayisikhombisa amele imibuso. Now ngiyafisa ukuthi lokhu sikubukeke bazalwane, very very important point. Ngifuna nje si recap la la sashiye khona Revelation chapter 17 asiyeni khona. Now ngicela sifunde uverse 9 all the way to verse 10. Mhlambe verse 9 to 11 sigcine nje kuverse 11 sisayi recap la, kune recap esiyenzayo. Revelation 17 kuverse 9 ya kuverse 11. Kuthiwa nansi ingqondo enokuhlakanipha, amakhanda ayisikhombisa ayizintaba eziyisikhombisa, lapho owesifazane ehlezi phezu kwazo, futhi zingamakhosi ayisikhombisa. Ayisihlanu asewile, enye ikhona, enye ayikafiki. Nanxa isifikile, kumelwe ukuba ihlale isikhashana. Amen. Amen. Ngiyajabula ukuthi sime like verse 10. Now sizofunda no verse 11. But ngicela ukubuza bazalwane ukuthi yini esiyibonayo nje, ama details esibonayo, if kunomuntu angakubuza ukuthi lamakhanda ayisikhombisa kulesilo lesila kuSambulo 17 amele ini, yini ongayisho based on these verses, verse 9 no 10. Yini esingayisho bazalwane? Amakhanda ayisikhombisa amele ini? Mhlawumbe ke unmute sizame nje siphendule. Oqala masifunda iBhayibheli. Now this is very important. Mawufunda iBhayibheli you observe. So observe ama detail. And njengoba observe ama detail you are reconstructing engqondweni yakho lento uNkulunkulu ayichazayo. So njengoba kubonakala isilo, you are observing those details so that ube nalayo construct leyo yalezo sithombe lo Johana sibonayo, so that lento Johana ayibonile nawe kube yinto oyibonayo. So that is the first step to understand iBhayibheli neziprofeto kanjalo. So the first step is just observation type. Ngibona lokho okushiwoyo ukuthi amakhanda amele ukuthi nokuthi kanjalo kanjalo. So that's the first step esiyenzayo bazalwane. Amakhanda la amele ini? Kuka verse 9 no verse 10. Amen bazalwane. Kuthiwe the 7 heads are 7 mountains, and there are 7 All right. kings. Kwasekuthiwa, and there are 7 kings. So kase ngibuka ngazuthi-ke kusho ukuthi amazwe are these countries, and then 5 are fallen. 5 of the 7 countries have fallen, and one remains. One country. Amen. Ngicela sibambini lapho ke konke ngifuna sibone. So sithole ukuthi oqala kuthiwa there are 7 mountains. So amakhanda kuthiwa they are representing 7 mountains. And then kodwa yaqhubeka uNkulunkulu ku verse 10 uthi it's not literal mountains, uthi and these mountains are representing 7 kings. Sayizona bazalwane. Now kumele lokhu bazalwane sikuqondisise ukuthi lamakhanda amele imibuso.
Now okunye ngifuna sikuqondise sisa-observe nje kuphela. Now kumele siyibuze ukuthi mhlambe kungani uNkulunkulu uqale wathi there are mountains before wathi there are kings. Wayengaqalanga mhlambe asho ukuthi athi hayi the 7 heads are 7 kings or 7 kingdoms. Yezwa mbazalwane. Masithola isikhathi sizokubuka lokho. But the reason is very simple. Mhlambe uthi ngikusho nje manje. uNkulunkulu ezwini lakhe sometimes usebenzisa izintaba as ama representatives of kingdoms. Kodwa esikhathini esiningi lama kingdoms are representwa izintaba. Ama kingdoms amakhulu, major kingdoms. For instance, mawufunda incwadi kaJeremiah ngicabanga chapter 51 verse 25. uNkulunkulu urepresenta isizwe saseBabylon njengentaba enkulu, that great mountain. Sezwe mbazalwane. uNkulunkulu noma ufunda incwadi kaDaniel chapter 2 ku verse 35 no verse 44 siyakhumbula ukuthi uDaniel wabona isithombe lesike sasiyigolide ikhanda laso, and then ingalo nesifuba kuyisiliva, isisu namathanga kuyithusi, and then imilenze kuyinsimbi, and then inyawo kuyingxenye insimbi kuyingxenye ubumba. Siyakhumbula. Then kwafika itshe elikhulu lashaya lesithombe. Malishaya lesithombe lithi iBhayibhile lelitshe leli lakhula laba yintaba enkulu. Sezwe mbazalwane. Now uNkulunkulu uyayichaza ku verse 44 ukuthi leyo ntaba le irepresenta yini. Uyasho ukuthi ngezinsuku zalowo makhosi uNkulunkulu wezulu uzobeka umbuso wakhe. Sezwe mbazalwane. So even nombuso kaNkulunkulu ngoba ngumbuso omkhulu urepresenta ukuthi yini, yintaba enkulu. So ngamanye amazwi uNkulunkulu ufisa sibuke ukuthi lama kingdoms lana akukhulunywa ngawo la arepresente yilama khanda. It's just not any kingdoms. Ngekuthi mhlambe ikingdom kaShaka ke le mhlambe. It's major serious kingdoms. Sezwe mbazalwane. So I hope ngiyaphendula ukuthi why uNkulunkulu uqale wathi izintaba then athi kingdoms. Now okwesibili into engifisa siyibuke. We are still observing njalo. uNkulunkulu othi kunamakhosi ayisikhombisa verse 10 angisho. Uthi amahlanu awile, 5 are fallen. Uthi then one is and the other is not yet come. Now kunento engifisa siyibuke. uJohana njalo mayibona lesilo lesi uhleze esibona ongathi sinamakhanda ayisikhombisa ngesikhathi esisodwa. Kodwa for the first time la kusincwadi yesambulo siyatshelwa la ukuthi kahle kahle lamakhanda niloku niwabona engathi abusa ngesikhathi esisodwa noba akhona kwisilo ngesikhathi esisodwa. Kahle kahle amakhanda alandelana nayo, angazi noma ngibeka kahle. They are successive kingdoms, successive heads. Sazingani ukuthi ayalandelelana. Siyatshena ukuthi amahlanu awile. Sekubusa elesithupha. Futhi emva kwesithupha kuzoza elesingathi elesikhombisa. Kuyazwakala bazalwane. I hope that point is clear. Ngamanye amazwi masibuka isilo esinamakhanda ayisikhombisa. Kumele sikhumbule ukuthi uNkulunkulu uyasivezela wonke amakhanda noma wonke amakhosi azosetshenziswa nguSathane ukufeza izinhloso zikaSathane la emhlabeni. Kodwa lamakhosi akabusi onke ngesikhathi esisodwa, ayalandelana ukuthi makuthoba lo kuvumbuka omunye, ukuthi makuthoba lo kuvumbuka omunye. Sezwe mbazalwane. So they are successive kingdoms. Sikuthola kanjani lokho? Ivesi lesicacisa lithi 5 are fallen, one is and the other is not yet come. 5 sewekhotheme, kubusa oyedwa omunye akakafiki ngoba kusabusa lo munye wesithupha. So very very important point ukuthi lamakhanda represent ama kingdoms amakhulu. Number 1. Number 2, lama kingdoms abusa ngokulandelelana, yebo, ngokulandelelana, successive. Kuyazwakala bazalwane. And then nokunye ngifisa sikubuke futhi uverse 11 ke manje. Okay, mhlawumbe before sibuke verse 11 sikhumbule ukuthi kuthiwa lapha ku verse 10 umbuso lo wokugcina. Mhlawumbe ngibuza ngingayisho le ngicela ukubuza ngifuna ukubona siya observe yini bazalwane. Ngicela ukubuza umbuso, the 7th kingdom, lo esikhombisa uhluke ngani kule minye imibuso ebikhona, the other 6? Ngiyabuza nje lo esikhombisa uhluke ngani kulabo banye? Uzoba nesikhathi esifishane. Amen.
kuthiwa lo wesikhombisa mase ifikile yena uzoqhubeka isikhathi esifishane. Ngamanye amazwi lamanye ama-kingdoms aqhubeke isikhathi eside. But kuthiwa lo uzoqhubeka isikhathi esinganani esifishane mawuqhathanisa nalamanye ama-kingdoms. Kuyazwakala bazalwane. So it's isikhathi esifishane relatively ngamanye amazwi mawuqhathanisa nalamanye ama-kingdoms. So very important detail naleyo. So sesitholile ke ngalama kingdoms. Now njengamakhanda ezikhombisa kunento uNkulunkulu azoyiveza manje strange. Uzoveza ikingdom noma ikhanda les-8, the 8th kingdom ayesibukeni. Kodwa manje uzomangala lithi kanjani manje ngoba there are only 7 heads. But uNkulunkulu uyayichaza yonke. Verse 11. Ufundeka kanje uthi nesilo esasikhona kepha esingasekho singesesishiyagalombili sikuwo ayisikhombisa siya ekubhujisweni. Amen. Says bazalwane. So siyabona there's an 8th kingdom. Manje 8th head. Kodwa lithi iBhayibheli isizathu ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe wathi angasho ngicela ukubuza. Kungani if bazalwane bawu8? Why uNkulunkulu esivezela kodwa amakhanda awu7 kuphela? Why uNkulunkulu esivezela isilo esinamakhanda awu7 kuphela? Ela bazalwane ukubuza. Singa unmute. Eska 8 siyabuya. Okay, eska 8 siyabuya. Lokho okushiwayo angisho ku verse 11. Kuthiwa loka 8 kahle kahle ungomunye walabo awu7. Loka 8 kuthiwa ungomunye walabo awu7. Sezweni bazalwane. So sesitholile ke lokho. Now summary again from observation. Senza nje observation kuphela. Semasifunda iBhayibheli siya-observe. Ufunda into eyimangalisayo ma-observe. Yazi ngisho noba ufunda indaba ku-Old Testament. Makhulunywa eGibeon ukuthi hayi uSolomon wasuka eJerusalem waya eGibeon ephethe offerings offeration uNkulunkulu. Uyabuka ukuthi kumele mawumuntu you want to reconstruct lento ekhulunywa ngayo. So uyathatha imap yakho kunama map la emva kweBhayibheli. Noma mhlawumbe uyaGoogle uthi map Israel nokuthi how far was Gibeon from Jerusalem. Yabo uzama ukubheka ukuthi uhambe indlela engakanani lo muntu eyokwenza umnikelo uNkulunkulu umhlatshelo uNkulunkulu. So uzama ukubheka just trying to reconstruct the scene so that yonke into oyifundayo uyifunda kunesithombe esiphelele. And bazalwane mawufunda kanjalo angifuni qawamanga uthola into eyimangalisayo eningi ezweni kaNkulunkulu. All right. Now besithe nathi senze observation sama ukureconstruct nje yonke lento esiyifundayo. Ufuna ukuthi sibe nomqondo. So kunesilo esivelayo. Sinamakhanda ayisikhombisa. But lesilo sithola ukuthi lamakhanda ayisikhombisa amele ini? Amakhosi angisho ayisikhombisa. But before sitshele ukuthi amakhosi la kuqale kathiwa yini? Kuqale kathiwa izintaba ezisikhombisa. Now why kuthiwa izintaba? It's because eBhayibhelini iy'ntaba zirepresenta like major kingdoms. Babylon ne-kingdom kaNkulunkulu. Sayizona bazalwane. So kusho ukuthi uNkulunkulu uyasivezela ukuthi lana amakhosi noma ama-kingdoms amakhulu. It's not minor kingdoms. Ukuthi hayi why? Because abanye abantu bayokubuza but why singasho ukuthi lena is the kingdom of Ireland. And this is a very important detail esiyitholayo bazalwane. Because kunabantu abathi mabetolika lamakhanda abanye bathi hayi lamakhanda omungameli abathile noba lamakhanda it's the 7 popes noba kodwa bazalwane masawuthola le observation esiyenza ukuthi it can't be just a pope, just one singular individual ngoba kuthiwa lamakhanda yintaba, it's a major kingdom. So ukuze sibe consistent neBhayibheli lonke kumele sazi ukuthi lamakhanda amele major kingdoms, not just a single pope noba a president. Kuyazwakala bazalwane. So but okunye manje asikwazi ukukuphikisa ukukhulunywa ngabantu ngoba asenze a proper observation. All right. So lamakhanda represent kingdoms, 7 kingdoms. Nokunye sikutholile futhi masifunda ku verse 10. Kuthe 5 are fallen, 1 is and the other is not yet come. Lokho kusifundisani ukuthi bayalandelelana, they are successive. So yize kuvela isilo esinamakhanda ayisikhombisa. Kodwa lamakubusa ikhanda elilodwa ngesikhathi. Kuyazwakala bazalwane. Lokho kufana nomuntu athi hayi ngabona umama onezicathulo eziwu10 pairs of shoes.
But we all know ngoba siyayazi nature yomuntu ukuthi akekho umuntu okwazi ukugqoka the 10 pairs of shoes at the same time. So noSathane ngifisa simbuke kanjalo unjengomama ona 7 pairs of shoes. But he can only put on 1 pair at a time. So ukwazi ukugqoka ikhanda elilodwa at a time. Ingakho iBhayibheli liveza ukuthi hayi yize ku chapter 12, chapter 13, chapter 17 sibona these 7 heads, but actually ikhanda elilodwa elibusayo ngesikhathi. Kuyazwakala lokho. I hope that is clear. Now sikutholile lokho must observe. Okunye sikutholile bazalwane when doing observation ukuthi kukhona futhi nelinye ikhanda an 8th kingdom, an 8th kingdom. Le 8th kingdom iyasimangaza ukuthi 8 kanjani ko abemakhanda u7. Then iBhayibheli lasichazela la verse 11 lathi hayi cha lowest 8 is of the 7. So it's not a new kingdom, but it's one of those kingdoms. Elinye lamakhosi kodwa ayabuya futhi lalinqotshiwe laphinde lalashwa futhi. Manje sengiyaphendula. Okay, kodwa ayibazalwane kunjalo. Belinqotshiwe lelinye ikhanda belinqotshiwe laphinde labuya futhi. The 8th one. Last detail esiyitholile ukuthi lelikhanda lesikhombisa lihlukile kunalamanye amakhanda ngoba kuthiwa lona libusa isikhashana esincane. Kuyazwakala bazalwane. Now mhlambe ngeke ngiveze nje kunye ukumbalwa. Just to prove ukuthi ngempela amakhanda a representa imibuso. Ake selincwadi kaDaniel 7 verse 6 ngokusheshsha nje bazalwane. Kodwa asingayi no please asingayini khona ngoba ngisenza i-recap sekhona kumele sikufunde, so angifuni ukuthatha isikhathi kakhulu with this recap. But nakho kunye esitholayo ukuthi bazalwane ngempela amakhanda representa ama-kingdoms and they are not representing literal mountains. Okunye sikuthola mawufunda kuDaniel 7 verse 6 sithola lapha ingwe enamakhanda amangaki. Siyakhumbula le yangu lapha kuncwadi kaDaniel 7 verse 6 enamakhanda awu4, the leopard with 4 heads. Siyakhumbula bazalwane. Now safunda sathola ukuthi lawa makhanda amele ini, amele the 4 kingdoms azoqhamuka kulombuso kaAlexander. Siyazwana bazalwane. So uNkulunkulu siyathola ukuthi la kwisambulo lokho sikuthola ukuthi those heads, 4 heads are representing the 4 kingdoms. Sikuthola kuDaniel 8 verse 22. So uDaniel 7 verse 6 uyatoliwa nguDaniel 8 verse 22. Siyazwana bazalwane. Okay. Now siyathola ukuthi uNkulunkulu, it's not the first time akaqala uNkulunkulu ukusibonisa isilo esinamakhanda amaningi futhi lawo makhanda representa ini umbuso noma ikingdom. So that's a very very simple thing. And siyathola futhi nakuncwadi kaSambulo 13 verse 3 kuthiwa elinye lamakhanda ikhanda lesilo kuthiwa lalithole ini inxeba. Intaba yangempela a literal mountain ayikwazi ukuthola inxeba. Siyazwana bazalwane. NakuSambulo 12 verse 3 angisho ngikhuluma ngoSambulo 13 verse 3 manje sengikhuluma ngoSambulo 12. Ngoba iSambulo 12 ngempela verse 3 if angiphose but lapha kuSambulo 12 kubonakala lamakhanda agqoke imiqhele. Siyazwana bazalwane. Ayikho intaba okuyibona igqoka umqhele. Umqhele isymbol ye-kingdom. Kuyazwakala bazalwane. So konke lokhu kufakazela into eyodwa ukuthi lamakhanda imibuso. Ngifisa ukuthi sibe nabo bonke lobo bufakazi. All right. Now esifisa ukuthola namhlanje ukuthi ke sesithole ukuthi lamakhanda ayisikhombisa amele imibuso represent imibuso. Kodwa sifuna ukuthola ukuthi a represent eyiphi imibuso. Futhi thina njengoba siphila manje sikweliphi ikhanda bazalwane, bazalwane. Ake sibukeni. Before sibuke lokho, ngifisa ukwenza enye i-recap futhi yezinto esike siyifunde kuDaniel nakuSambulo. Daniel nakuSambulo. Ngicela nje ukushare. uNkulunkulu asisiza ukushare-ke nje size siqede. Mhlambe let me pray. Loving Father, in the name of Jesus Christ, Nkosi siyacela kakhulu as we continue to study ngathi umoya wakho ingcwele ungasibona Nkosi usidirecte. And then Nkosi nento sizifundayo amazing things. Nkosi siyacela kakhulu usambulele zona zihlale futhi ezinhlizweni zethu and sibe nayo ne-application Nkosi esizoyenza as we study. Please Heavenly Father, elincede Nkosi ne-network yasihlupha kakhulu. Please Lord help us in the name of Jesus Christ. Amen.
Alright, bazalwane. Sifisa ukuthola ukuthi lamakhanda esikhombisa kwisambulo 17 amele ini. Now, ngithe before sithole lokho ngifisa ukwenza nje summary yezinto esizifundile kwincwadi kaDaniel nakincwadi yesambulo. KuDaniel chapter 7 siyathola ukuthi kuvumbuka imibuso. Le mibuso siyathola ukuthi imibuso emingaki? Imibuso emine. Now le mibuso emine bazalwane iBhayibheli malichaza kwincwadi kaDaniel 7 verse 17 lithi imibuso emine eyakuvela la emhlabeni. So these are great kingdoms. So yona imibuso esifunde ngayo kwiBhayibheli kwincwadi kaDaniel, and then kule mibuso emine safunda ukuthi lo iLion imele ini umbuso wakephi? eBhabhiloni. Siyakhumbula bazalwane? Ayikho siyakhumbula lokho. Umbuso lo weBhero umele ini? Umbuso wamaMede namaPesha. Umbuso wengwe umele ini? Umbuso wamaGreek noma amaJavani mayisho ngesiZulu. iBhayibheli lisho kanjalo. Into eyodwa Greek, Macedonian Empire, Greek. Then umbuso wesine umele umbuso waseRoma. Now siyathola ukuthi after umbuso waseRoma bazalwane, lo mbuso owubusa nangesikhathi kubethelwa uJesu, kwavela futhi omunye umbuswana kodwa wagcina umkhulu. Lithi iBhayibheli uphondo oluncane lavela phakathi kwazo ley'mpondo. Siyakhumbula bazalwane, kuvela uphondo oluncane. That is after the fourth kingdom. So leli phondo oluncane laba i-fifth kingdom kahle kahle, kodwa yakhula iphuma kule eyi-fourth. Kuyazwakala bazalwane? Now leli phondo oluncane siyakhumbula nazi ney'nkomba. Sathola ukuthi leli phondo elincane limeleni ngokwale y'nkomba? Limele bazalwane umbuso waseRoma, ibandla lobuphapha, the Roman Catholic Church state. And ngihlezi ngisho kubantu makuvela ley'nkomba abantu bangathatha ama-screenshot noma whatever shots, but kumele sibe nazo ley'nkomba ukuthi si-identifya kanje ukuthi leli phondo lolu ibandla laseRoma. Ngokungaphikiseki, alikho elinye ibandla omunye umbuso oyi-hand and glove fit kanje naley'nkomba ngaphandle kwalo mbuso bazalwane waseRoma. Alright. Now okunye sakuthola bazalwane ukuthi nama sifunda kwincwadi yesambulo sengasuka kuDaniel 7 sisa kusambulo 13. Sathola kusambulo 13 ukuthi isilo sokuqala simele umbuso waseRoma nakhona. Here are the identifying marks. Mawufunda nje kwincwadi yesambulo ngisho siyabuka la esithombeni usambulo 13 verse 1 to 10. Nanga ma identifying marks iy'nkomba zakhona. Isilo sokuqala umbuso waseRoma. Sakuthola lokho bazalwane. Now lo mbuso waseRoma bese siwutholile incwadi kaDaniel ukuthi already ukhona, and khona lapho incwadi kaDaniel uvela mawubala le mibuso uvela as number 5 lo waseRoma leli bandla leli. Now mawufunda incwadi yesambulo chapter 13 njalo chapter 13 ku verse 10 verse 3 no verse 10 into engicela siyifunda esifundeni usambulo 13 verse 3 and verse 10 esiyitshenayo ngalesilo lesi. Msambulo 13 verse 3 no 10. Uthi elinye lamakhanda aso kungathi lalidebezwe okokufa, kepha ingozi yaso yokufa yelashwa. Umhlaba wonke walandela isilo umangala. Uverse 10 uthi uma ekhona oyisa ekuthunjwana obulala ngenkemba, umelwe naye ukubulawa ngenkemba. Nakho ukubekezela nokukholwa kwabangcwele. Amen. Okay bazalwane. Uverse 3 ukhuluma ukuthi lo mbuso lesubukile wobuphapha uzothola inxeba. Then uverse 10 uyachaza ukuthi izolithola kanjani inxeba. Ukuthi uphapha lo ikhanda lombuso kuverse 10 uthi makukhona othumbayo naye uzothunjwa. He that leads into captivity will be led into captivity. So lelinxeba lavela ukuthi uphapha athunjwe. Futhi ukuthi he that kills with the sword must be killed with the sword. eBhayibhelini inkemba imele ini? Imele amabutho noma iarmy, sezwe bazalwane, noma military force.
and ngempela njengoba wayithumba naye wathunjwa. And number 2, wathunjwa ngempela ngamabutho noma yimilitary yaseFrance. Lokhu kwenzeka ngo-1798. Hle sikhuluma ngako bazalwane. Ukuthi ngeqa nje la. Ngonyaka u-1798 kwenzeka lokhu. Lapho amabutho aseFrance athumba uPope Pius VI ngo-1798 February 20. Sezweni bazalwane. So kwagcwaliseka isiprofethi exactly ukuthi lo mbuso ngempela naku kubonakala uthola inxeba, but inxeba kwangekona ukuthunjwa kuphela. Inxeba kwawukuthi wathi mayiqeda uNapoleon ethumela ugeneral wakhe ukuthi athumbe lo papa, then wathi zonke izizwe bezingaphansi kopapa zikhululekile, asekho ngaphansi kopapa, ziyayibusa zona. So he turned them from a theocracy to a democracy. Yilo lelo inxeba ukuthi upapa alahlekelwe ngamandla akhe okubusa. That is the wound. Sayizwe bazalwane, I hope lokho ku-clear. Now masiqhubeka sifunda incwadi yesambulo, naki sikutholayo bazalwane. Okay, now Pope Pius lothi wayithunjiwe. uGoogle nje lo ngangiveza la isithombe sokuthi lento esiyifunda kwisiprofethi ngempela ifakazelwa ngisho na internet ukuthi kwenzeka lokhu bazalwane. Now isilo esilandela ibandla lobupapa emva kokuthi ibandla lobupapa selithole inxeba, inxeba livela kwisizwe saseFrance. Isilo esiqhamuka emva kwaloko kuSambulo 13 esiphi leso silo? Isilo esivumbuke emhlabathini, siyakhumbula, esasimele ini? Isizwe saseMelika. Now ngazi ngani ukuthi lesilo simele isizwe saseMelika? Nazi inkomba zivelile zonke la esithombeni. Hleze ngisho kubantu thatha isithombe, i-screenshot noba whatever shot it is. Kodwa asibe nazo le inkomba bazalwane, sizazi ngoba ekugcineni umuntu nomuntu olalele la kuyomele ngelinye ilanga afundise noba afakaze ngento ayikholwayo. Sayizwe bazalwane. So singafundeli nje ukwazi ukuthi hayi injalo, kodwa singabi nawo lo mqondo ukuthi yebo angiyazi ukuthi injalo kodwa angikwazi nokuyiveza ukuthi injalo. Sayibona lo bazalwane. All right. So isilo esilandelayo emva ukuthi ibandla lopapa lithole inxeba, isilo esiphi? United States of America, umbuso United States of America. Siyakhumbula ku Daniel 7 verse 17 na verse 23 ukuthi isilo simele umbuso. All right. Now sinaleyo summary yabazalwane. Ake sihambeni ke manje siye kwincwadi eSambulo 17. I think ngime kancane ngokushare. Mhlambe sizobuyela like sharing. Kodwa I think ngime kancane ngokushare abazalwane. Ngicela sibuyele kwincwadi yeSambulo isahluko 17. Yizinto lezi zonke siyifunde kubazalwane. Sifunde incwadi kaDaniel and then sifunda incwadi yeSambulo. Konke lokho esikufunda manje sifunda incwadi kaDaniel neSambulo. Now with that information mele ngaba bazalwane siyakwazi ukuthola ukuthi lamakhanda ayisikhombisa ubani nobani nobani. Kodwa ngifisa ukuniqalela nje bazalwane, at least siqale sibuke ukuthi elinye ikhanda lihleli kuphi, so then sikwazi ukubona kamanye. Okay. Yazi uNkulunkulu into zakhe, indlela ezihlangana ngayo ngathi ipuzzle bazalwane emangalisayo. Futhi uma engahlangani usuke wazi ukuthi hayi wenze iphutha, khona la wenze khona iphutha. All right. Okokuqala nake engifisa sikubuke bazalwane ukuthi ikhanda leli kulamakhanda ayisikhombisa. Mhlawumbe siphinde sifunde leli verse for abanye bebengalizwanga. Ake silifunde leli verse then ngisho ke. Ayesifunde verse 9 again no 10. So manje verse 9 and 10 kuphela sikisime. No, in fact verse 9 to 11 again. So le verse 9 to 11. Fisa lento ingene ngoba ngisiyifunde. Ufundeka kanjena. Uthi nansi ingqondo enokuhlakanipha. Amakhanda ayisikhombisa ayintaba eziyisikhombisa. Lapho owesifazane ehlezi phezu kwazo. Futhi zingamakhosi ayisikhombisa. Ayisihlanu asewile. Enye ikhona, enye ayikafiki. Nanxa isifikile kumele ukuba ihlale isikhashana.
nesilo esasikhona kepha esingasekho singesesishiyagalombili sikuwo ayisikhombisa siya ekubhujisweni. Amen. Amen. Now bazalwane, asiqale ngalesilo lesi uNkulunkulu akhulume ngaso kwincwadi yeSambulo 17. Kunesilo athi uNkulunkulu sasikhona lesi sila kwincwadi ku-verse 11. Kunesilo sasikhona asisekho sophinde futhi sibe khona. Siyayizwa bazalwane? Now lokho uNkulunkulu akusho la ku-verse 11 bekwakhuluma ku-verse 8. Ake sibukeni futhi. Asene ku-verse 8. Then ngizobuza kumbuzo. Verse 8. Verse 8 ufundeka kanje uthi isilo owasibonayo sasikhona asisekho kepha sesiza kwenyuka siphuma kwalasha siye ekubhujisweni nabakhile emhlabeni bayakumangala labo abamagama abo angalotshwanga encwadini yokuphila selokhu kwasekelwa izwe nxa bebona isilo ukuthi sasikhona kepha asisekho kanti siza kuba khona. Amen. Amen. Nangama detail bazalwane. One of the heads kule 7 kuthiwa ibikhona ayisekho futhi sazophinde kuvumbuke. Uverse 11 lo. Now ku-verse 8 sithola more detail ukuthi lesilo lesi bekuthiwa besikhona futhi asisekho yilesilo uJohane asibonile esiphethe wesifazane. Sayizona bazalwane, ngoba uqala kanje uverse 8 uthi lesilo osibonile, the beast that thou sawest was. So yiso lesi besibuka kukhulunywa ngaso ukuthi bazalwane lo wesifazane wayesigibele lesilo wayedakiwe igazi labangcwele kanjalo isilo esinamagama enhlamba ekhanda laso. Sayizona bazalwane, yiso lesi asibonile uJohane. Now siyatshela ukuthi besikhona asisekho sisazophinde sibe khona. Okunye sikutshelwayo futhi ukuthi lesilo mase sivumbuka umhlaba wonke bonke labantu amagama abangalotshwanga encwadini yokuphila kuthiwa bazalwane mabe isilo mase siphinde sivumbuka futhi siphila futhi kuthiwa bayokumangala. Sayizona bazalwane, na ngicela ukubuza ke lesilo lesi ekukhulunywa ngaso kuthiwa besikhona asisekho futhi sazokuvumbuka masicabanga ukukhulunywa ngomuphi umbuso la bazalwane. Now ngifisa ukunenzela kube lula bazalwane khona engizoyisho. It's the only thing I'm going to say. Angizosho anymore. Kwisprofeto bazalwane uwodwa kuphela kwisprofeto la kukhulunywa khona ngemibuso in the great kingdoms of the world. Uwodwa kuphela umbuso othi sewushonile uphinde uvumbuke futhi. Babylon lashona liphinde libe khona iBabylon. Medo Persia yashona iphinde ibe khona. Greece yashona ngeyiphinde ibe khona. Rome kanjalo. Kodwa uwodwa umbuso owabakhona washona kodwa lithi iBhayibheli usazophinde ube khona lo mbuso. Only one. That's the final clue bazalwane. So ngamanyamazi lento echazwa la it can only refer to one kingdom. Isilo sasikhona esasikhona asisekho sazophinde sibe khona. Yesiphi lezo silo? Ukuthi ipurpose. Yebo bazalwane, ipurpose. Ngamanyamazi ibandla laseRoma. Sayizona bazalwane. Lokho ku-obvious kuwonke umuntu okafunda nje isiprofeto. In fact mawufunda kuSambulo 13 verse 3 ufunde noSambulo 13 verse 8 uyathola ukuthi mawucombine uverse 3 ka chapter 13 no verse 8 ka chapter 13 kuphuma uSambulo 17 verse 8. Sambulo 13 verse 3 uthi isilo lesi ikhanda laso lethola inxeba safa kodwa sophinde sivumbuke umhlaba wonke uyolandela isilo umangalo. Uverse 3 lo sayizwa lo bazalwane wabona lokho uJohane. And then uverse 8 ka chapter 13 uthi abantu abazokhuleka kwisilo yilabo amagama abo angalotshwanga encwadini yokuphila. So mase sifunda kuverse 8 sifunda ngabantu abalandela isilo esivumbukayo kwalasha futhi basilandela bayamangala futhi amagama wabo akekho encwadini yokuphila. Kumele ke sithole ukuthi hayi for sure yiso lesi silapha ku chapter 13. And that is the ipapers leyo lesi besisibukile lapha bazalwane sabona nezinkomba zakhona ukuthi ibandla laseRoma. All right. Now siwunamba basona lesilo bazalwane kulamakhanda la. Number 5. Why ngithi number 5?
ingoba ngesikhathi uJohn ebonisa lo mbono kuthiwa lesilo asisekho sisazokuba khona. Sezweni bazalwane. Now, and then athi kodwa esesithupha, esesithupha number 6 yiso esikhona manje. Ngamanye amazwi if uJohn ngesikhathi ingilosi imbonisa lo mbono imbonisa ngesikhathi sekubusa isilo noba ikhanda lesithupha, the 6th head, and yamtshela ukuthi isilo besikhona yilesi nakho isikwenzile, and lesilo lesasisekho kodwa sazophinde sibe khona. Sezweni bazalwane. So it's very clear ukuthi lesilo akhuluma ngaso ukuthi besikhona asisekho sona number 5 is before number 6, lo ingilosi ethi kubusa yena number 6 ngesikhathi uJohn ebonisa lo mbono number 6. So uNkulunkulu wamthatha uJohn ngizothi ngokwe envision wambeka esikhathini lapho kubusa the 6th head, lapho iRoman Catholic Church yona senze njani seyikhotheme kodwa isazophinde ivumbuke. So siyathola ukuthi number 5 bazalwane ibandla lobuphapha. Now ngithe lento ihlangana njengepuzzle. Uyakhumbula ngathi sibuka iorder yama kingdoms lapha kwincwadi kaDaniel. Sithole ukuthi ibandla lobuphapha ngempela futhi nakhona number 5 exactly njengoba sithola le order la kwincwadi yeSambulo chapter 17. So kwiBhayibheli lithi iBhayibheli into ukuze be established mele ifakazelwe by 2 or 3 witnesses. Yezweni bazalwane. So siyayithola obunye ubufakazi balento esiyikhulumayo nayo lapha kwincwadi kaDaniel chapter 7. Siyakuzwa lokho bazalwane. So number 5 kwalamakhanda ibandla lobuphapha. Now sesiyazi ukuthi number 8 ibandla lobuphapha ngaphela number 8 bazalwane bekuthe lo yilo leseshone phansi sophinde sivumbuze ibandla lobuphapha lokho. Now nayi la into iba interesting khona ibazalwane. Ngesikhathi uJohn ubuka lo mbono kubusa isilo number 6 kodwa uthi uNkulunkulu kuyeza number 7 kodwa kagcini lapho ukhuluma nangeimpondo eziyishumi. Kunento engifuna siyibone ebazalwane. Okay, phela sifundeni bazalwane ngeimpondo eziyishumi verse 12 no 13. Sesizoqeda njalo, sesizoqeda verse 12 no 13. Ufundeka kanje: izimpondo eziyishumi owazibonayo zingamakhosi ayishumi angakamukeli umbuso, kepha amukeliswa amandla njengamakhosi ihora linye kanye nesilo. Lawo anomqondo munye anika isilo amandla nokubuswa kwawo. Now bazalwane kuneimpondo. Impondo kuthiwa zingakhi ziyishumi mangisho. Le impondo njengoba ziyishumi kuthiwa kunento eziyenzayo. Umsebenzi wazo le impondo siyathola ukuthi zona azizuyibusela zona. But mase zithole amandla le impondo eziyishumi. Kuthiwa bazalwane zizothatha la amandla wazo bese zinikeze ini na isilo nezo bazalwane. Lapho kukhulunywa ngaleli khanda lesi-8 elikuyilona elizothola amandla kule impondo eziyishumi. Ngicela ukubuza njengoba siloke sibona ezithombeni kulesilo esinamakhanda esikhombisa neimpondo eziyishumi. Nake ngicela ukubuza, masicabanga bazalwane lezi impondo zidistributeke kanjani kulamakhanda? Le impondo zidistributeke kanjani kulamakhanda esikhombisa? Masicabanga zime kanjani le impondo? Mhlambe elinye ikhanda lina 2 elinye kanje kume kanjani? Ake sisho bazalwane noma u1 1 1 1 and then mhlambe enye igcineke ibe na 4 1 1 4 noma u2 4 kanjani. Kanjani masicabanga bazalwane le impondo zime kanjani? Naku bazalwane okuqala. Yini ebusa in succession? Amakhanda angisho. Amakhanda. Kodwa impondo zona
zibusa ngesikhathi esisodwa. Sazi kanjani ukuthi zibusa ngesikhathi esisodwa? Kuthiwa zimqondo munye, ngamanye amazwi they are united. Sezona bazalwane. Number one. And not only is united zimqondo munye. Kuthiwa kodwa lezi mpondo zithatha amandla azo. Zinikeze isilo noma zinikeza lelikhanda les-8. Sezona bazalwane. So if zihlukanisiwe kunephondo kwelinye lamakhanda kanjalo kodwa amakhanda wona they are in succession akabusi ngesikhathi esisodwa. If neimpondo zihlukanisiwe zidistributiwe kulamakhanda kusho ukuthi impondo ngeke zikwazi ukubusa ngesikhathi esisodwa. The only way impondo zingabusa ngesikhathi esisodwa is if zonke le impondo eziwu-10 zisekhandeni elilodwa. Sekuzwa lokho bazalwane. So impondo lezi eziyishumi kahle zisekhandeni elilodwa. Zisekhandeni lesikhombisa bazalwane. Khanda elilodwa. Ngoba zibusa ngesikhathi esisodwa. Sazi kanjani zibusa ngesikhathi esisodwa? Zi-united. Futhi zonke le impondo ngesikhathi esisodwa zinikeza amandla isilo lesi. Sezona bazalwane ukuthi sivumbuke. Now le impondo zikweliphi ikhanda? Nangumbuzo wami omunye futhi bazalwane. Nizama ungiphendule. Lesi ke sesibe ne conversation. Ngibuza bazalwane ngoba ngifisa ukuthi siyicabange into. Once we try to answer, yabona manje asiloko sibuzana kanje ngeke sikhohlwe. But if ngilo ngikhuluma okunye siyakhohlwa. Njengoba sitholile ukuthi le impondo zisekhandeni elilodwa. Ngoba zibusa ngesikhathi esisodwa. Azikwazi ukuhlukaniseka lamakhanda ngoba amakhanda wona akabusi ngesikhathi esisodwa. Le impondo ke manje umbuzo olandelayo uthi kimi zikweliphi ikhanda kulamakhanda ayisikhombisa? Kusho ukuthi zikulombuso ozoshesha kuphela. Kuka-8. Uma uqhathanisa neminye imibuso. Okay, amen. Uyazi ukuthi bazalwane nami ngeke ngadideka kancane ngesikhathi ngangifunda lento. Now ngicela ukusho kanje. Usisi Nonhlanhla uthi zikulombuso ozoshesha. And then uMswazi yena uthi zikulombuso ka-8. Na ngicela ukusho kanje bazalwane. Le impondo iBhayibheli emoliqaphelisisa lapha kuverse 13. Kuthiwa zinomqondo munye. Zizonikeza isilo amandla aso nombuso waso. Engathi isho kanjani ngesiZulu, the power and the strength, isho kanjani ngesingisi. And lana kukhulunywa about the 8th head. Sezona bazalwane. Lelikhanda les-8 shakolonye nosishakolombili ngazi. But if le impondo zizonikeza lelikhanda leli noma ibandla lophapha amandla ukuze leli bandla li-resurrect livuke, kusho ukuthi lelikhanda belingaka-resurrect sezona bazalwane before linikezwa amandla. Belingaka-resurrect before linikezwa amandla ile impondo. Okusho ukuthi le impondo azikwazi ukuthi zibe kuleli khanda. Kumele zibe kwelinye ikhanda zisimame kulelo khanda before zibe namandla ukuthi zizokuzwanikeza ke manje. Ngamanye le impondo zivusa the 8th head. So azikwazi ukuthi zibe on the 8th head. Sezona bazalwane. Le impondo zikwikhanda bazalwane lesikhombisa. Zikuleli khanda lesikhombisa. And lokhu bazalwane kuzowenza umqondo mase sikwendlala nje konke sibuka ukuthi 1 2 3. So yazi nento engiyibhalile ngazi noma sizoyibuka yini. Live pen lami. Siloke siyagcwalisa nje bazalwane. Bese number 5 kunento angazi noma sizoyibona yini. I hope siyayibona. Yazi ngoba anginayo indlela yokunibonisa akubonakala lutho. Uy. So angazi noma siyabona yini ukuthi ngibhala kanjani la. Number 5 ngithe papers, siyabo. Number 7 ngibhale America, siyabona bazalwane. Yeah. Why ngithe number 7 America? Oh. It's because mawufunda isiprofeto isizwe sisodwa kuphela esinikeza amandla kwibandla lokuphapha ukuthi liphinde lelibandla livuke again. And lokho sikuthola kwiSambulo chapter 13. Masifunda kuverse 12 ukuthi lesilo sesibili umsebenzi waso ukwenza umhlaba wonke ukhuleke kulesilo sokuqala. Ngamanye amazwi
ulapha lelinxeba lesilo sokuqala kuyazwana bazalwane. So lelo khanda lelo le7 that mountain, that major kingdom ye7 iAmerica bazalwane. And mengithe unumber 5 iPapers lokho sikubonile. Now unumber 6 kushuthi ubani ngithethe number 6 ubaba bazalwane. Ngicela ukuthi ngigcwalisela enye futhi bazalwane ukuthi nje let me feel this one as well. Number 4. Number 4 ngokwencwadi yesambulo singakayi kuDaniel. Number 4 nangu bazalwane ngibhale number 4. Wrong. iRome mangisho bazalwane. All right. Now number 4 iRome. Why ngithi iRome? It's because ngokwencwadi yesambulo isilo lesi mafunda incwadi yesambulo chapter 13 ku verse 2 lithi iBhayibhile uDraco uye owanikeza isilo isihlalo sase bazalwane namandla neauthority Now mawuthola kusambulo chapter 12 uthola ukuthi ubani uDraco. uDraco yebo nguSathane. Kodwa kusambulo 12 uSathane wayisebenzisa umbuso waseRome. Sikuthola kanjani lokho? Sibona nangesikhathi eqala uDraco lithi kusambulo chapter 12 kukhulunywa lapha ngendaba lapho kuzalwa khona uJesu. uJesu kuthiwa uDraco uzama ukuyishobadela ingane mayiqeda kuzalwa kodwa ingane yahlithwa ezulwini la ihleli ngasekunene sikaNkulunkulu izobusa izizwe zonke ngentonga yensimbi. Sezona bazalwane uJesu kuphela lo okhulunywa ngaye lapho. Na uJesu ngesikhathi eqeda kuzalwa ngempela uDraco wazama ukumbulala. Kodwa wasebenzisa umuphi umbuso iRome. Ngoba uHerod wayirepresentative yeRome. Wayibusela isizwe saseRome uHerod. So ingakho ngisho ukuthi bazalwane ke uDraco urepresenta iRome. Ingakho sifunda ngeintushiso zeRome. Now kuthiwa uDraco uye owanikeza isilo lesi iPapers amandla aso nokubusa kwaso. So number 4 bazalwane iRome. Now ngicela ukuthi ubani wangitshela number 6 ubaba bazalwane. La abanye nje bazoyiphumela. Mase sikhipha number 6 bo abanye bayiphumela. Number 6 ubaba bazalwane. So it's Rome, Papers. Okanye ngibuze kanje naye bazalwane ngoba sisasibukile isithombe. Ngokwesiprofeto osakincwadi yesambulo. Omuphi umbuso in between iMelika nePapers? Kunombuso bazalwane esike sakhuluma ngayo. In between iMelika nePapers ikhona ini? Bazalwane. In between iMelika, okay bazalwane ngicela ukubuza. Before iMelika ivumbuke, omuphi umbuso ubukhona owathobisa umbuso obuphapha? Omuphi umbuso owathobisa lo mbuso obuphapha ngamanye amazwi who gave the deadly wound umuphi lo mbuso? IFrance. IFrance bazalwane. For sure iFrance yiyo enye imbuso ekukhulunywa ngayo la ngoba nakusambulo 11 sithola ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngeFrance. So uNkulunkulu lamakhanda bazalwane. Uthi ngibhale la France ngicela ungibonise enye into. 4, 5, 6, 7 wonke lamakhanda encwadi yesambulo kukhulunywe ngayo incwadi yesambulo. U4 iRome kukhulunywe ngabazalwane incwadi yesambulo chapter 12. Papers chapter 13. France chapter 11 na chapter 13. America chapter 13 kusukela ku verse 11 uya ku verse 18. Sezolona bazalwane. So u4, 5, 6, 7 kukhulunyiwe ngawo bazalwane. And ngifisa sikhumbule bazalwane ukuthi lo nayi cycle ngizoyenza. Sikhumbule isiprofeto sithe lo iMelika mase ifikile uzoqhubeka isikhathi esincane. So lento why ibalekile isivezele oqala bazalwane ukuthi sikwikhanda lokugcina. Sezona bazalwane. Number 1. Number 2 iBhayibhile besides ukuthi sisekhandeni lokugcina iBhayibhile lisitshela ukuthi lo mbuso uzoqhubeka only a short time. Only a short time. Mawuqhathanisa neminye imibuso ngempela bazalwane iMelika. Lokhu kufakazela lesiprofeto sila kuncwadi yesambulo 17 uthi iMelika bazalwane mawuqhathanisa ne-kingdoms of Babylon. Ama-kingdoms abusa iminyaka eminingi. iMelika bazalwane iqeda manje u250 years. Only now siphila sonke u250 years yawuqeda.
And bazalwane, ngiyafisa ukusho bazalwane ukuthi uNkulunkulu mayithe lo mbuso uzoqhubeka isikhathi esincane, akumele silindele ukubona lo mbuso leMelika ukhula ngokweminyaka ulingana nayo yonke leminye imibuso o Greece kanjalo kanjalo. Mawufunda nangoFrance lezi zizwe kade zabakhona, but iMelika isungulwe manje ngama-1600s sezelo bazalwane, and njengoba usungulwe ngama-1600s bazalwane, kuyaphela ngayo maduzane iMelika. Iphela nini na? uJesu mayibuya eqeda zonke isizwe, qeda zonke isizwe. Now bazalwane, unumber 3 ngokwencwadi kaDaniel, unumber 3 nonumber 2 nonumber 1 sekulula. Before iRome kwakuyiGreece, so number 3 iGreece, number 2 Medo Persia, number 1 iBabylon. And lokho kumele kwenze umqondo kithi ngoba le mibuso kuthiwa izintaba, imibuso emikhulu, imibuso emikhulu le bazalwane. Mawufunda kumlando, the history of nations, yabo, imibuso emikhulu yakuyabusa. Obviously before iBabylon kwakhona iEgypt, kodwa uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwakhe imibuso asibalele yona yonke uyiqale kwiBabylon ukwehla. Before iBabylon kwakhona iAssyria njalo, before iAssyria kwakhona iEgypt, but uNkulunkulu uqale kwini? KwiBabylon, and then weza nayo imibuso kanjalo kanjalo. So yophe siyakubona lokho bazalwane, but into engifuna siyibone yileyo bazalwane ukuthi isikhathi sethu sifishane. Mawufunda incwadi yeDaniel chapter 2 kuthiwa ngezinsuku zalawo makhosi, and safunda ukuthi sisikulezo insuku. Nawafunda chapter 17 sikila kwikhanda lokugcina, siyikhanda lokugcina. Chapter 13 so on the second beast, yonke into ifakazela into eyodwa bazalwane. The 7 churches sithola ukuthi sikubanje lokugcina, the 7 seals bazalwane. uNkulunkulu uyasivezela ukuthi sikwisikhathi sokugcina bazalwane, and ingithintile lento mangiyifunda kuthiwa lo mbuso wokugcina, the 7th head, angeke uqhubeke isikhathi eside. Lisho izwi likaNkulunkulu, ngeke uziqhubeke isikhathi eside. Now let me add this ngoba ngeke sibasabuyela la, mhlambe sobuyela ngomusa kaNkulunkulu, kodwa let me go on and say this. Njengoba ikhanda leli limele umbuso seMelika, le impondo masicabanga emeleni yini mawufunda usambulo nezincwadi zeziprofeti nje enikeza ukuphapha amandla azo wayo. Into enikeza ukuphapha abazalwane amandla ayo amabandla aseMelika, ama-Protestants, sezona bazalwane. So le impondo eziyishumi zimele ama-Protestants waseMelika, amabandla aseMelika. Kodwa amabandla aseMelika seyihlangene nani na? Nombuso waseMelika. That's why le impondo ziphezu kwalo leli khanda, ziligibele leli khanda. Kuyazwakala bazalwane, just like awuna ngifuna sibone ama-parallel. Siyakhumbula kwincwadi kaDaniel i-papers yayigibele ini? iRome. Sezona bazalwane, namanje siyathola ukuthi le impondo lezi zigibele ini? iMelika. And siyakhumbula bazalwane ukuthi le impondo lezi noba amabandla aseMelika kuthiwa azokwenza ini? Azokwenza i-image, noba umfanekiso wesilo. The image, into image yini? Yinto efana nayo. So into efana nebandla laseRome bazalwane, the Roman Catholic Church, izokwenzeka eMelika. Now mawufuna ukuthola ukuthi enye yezindlela uNkulunkulu asibonise ngayo ibandla laseRome uthe yini, mawufunda incwadi kaDaniel chapter 7, ibandla laseRome livezwe njengokuthi yini? Uphondo. Na chapter 8 ibandla laseRome livezwe ukuthi yini? Uphondo. Seyizona bazalwane. So akumele ke simangale masibona i-image nayo irepresentwa yini? Impondo bazalwane. Now ngizomtshela the only part engakayi understand kule prophecy engizokhuluma iqiniso ngayo iyodwa, ukuthi lo 10 lo bazalwane, u10 umele ini? Mhlambe u10 sizobona ezinto zisenzeka ukuthi kuzonzeka kanjani, but ningikhumbuze next time sifunda ngizonibonisa even nesicaphuno lapho bazalwane Ellen White uyaquota lama verse uverse 13 la ethi these have one mind, and then abuze in that quotation. Mhlambe nginayo nje la ngitshela ukubhala ama quotation la.
Okay, no, langa ibhalanga is fine. But concordation lasho kona azabuza athi yini enikeza ibandla laseRome its power and its strength. Iqale athi these have one mind, they shall give their power and strength to the beast. Then abuza uthi what is it that gives its power and strength to the papacy, to the beast? And then aphendule athi Protestant America. So it is the Protestants, amabandla okumele ngaba alwa neRome, yiwona azogcina ebuyisela iRome esihlalweni. Yiwona azogcina ebuyisela iRome kephi esihlalweni. So ngifuna nje siyivale lapho. Now here is the closing verse. Verse 14. Ayisibuke verse 14 esambulo 17. Verse 14 ufundeka kanjena. Uthi ayakulwa newundlu. Newundlu liyakuwanqoba ngokuba liyinkosi yamakhosi nombusi wababusi naba kanye nalo ababiziweyo nabakhethiweyo nabathembekileyo. Amen. Amen. Elisimeni lapha zilwana. Kuthiwa le impondo nalesilo abazosipha amandla noma lelikhanda lesi-8 abazolipha amandla kuthiwa bazokulwa newundlu. Now njengoba lamabandla nalembuso ewasekile lamabandla ela emhlabeni bela emhlabeni balwa kanjani newundlu simazi uJesu ukuthi uye iwundlu, uJesu sezulwini. John 1 verse 29 kuthiwa uJesu uyiwundlu. Sokhulunywa ngoJesu makuthi bazolwa newundlu. uJesu sezulwini balwa kanjani bazalwane masicabanga newundlu? Uzolwa nebandla likaNkulunkulu. Amen. Bazobebelwa nebandla. Yebo, balwa nebandla likaNkulunkulu wangcwele. Lento siyithola la kuncwadi yesambulo chapter 17 ku verse 14 yi-repetition yesambulo chapter 12 verse 17 la kuthi uDraco wamthukuthelela owesifazane waya ukuyokulwa nenzalo yakhe noma nensali yenzalo yakhe abagcina imiyalo kaNkulunkulu futhi abanobufakazi bukaJesu Kristu. Sezweni bazalwane. So uDraco ulwa kanjani nalabo? Persecution, ukushushisa ibandla. And namanje siyatshela la ukuthi kahle kahle mabe uDraco mayelwa elwa nebandla likaNkulunkulu lapho kusambulo 12 verse 17 usambulo 17 manje uverse 14 yena usitshela ukuthi kahle kahle uDraco usuke engalwi nebandla, usuke elwa nalo ohola ibandla, nalo ophakathi kuwe amalungu ebandla onguJesu Kristu. So uDraco bazalwane noma lemibuso le elawulwa nguSathane izolwa noJesu, izolwa newundlu. Kodwa kuthiwa ngeke inqobe ngoba iwundlu linamandla. Kuthiwa liyinkosi yamakhosi, Bese kukhulunywa ngalabo abahamba newundlu ukuthi nasi sinye isizathu bangeke baze balinqobe iwundlu. Uma emazi abazolinqoba ibandla likaJesu. Kuthiwa ngoba labo abahamba nalo iwundlu. Kuthiwa 3 things bazalwane. Kuthiwa ngoba babiziwe, number 1. Now kuyenzeka ukuthi umuntu abizwe kodwa angakhethwa. Sezweni bazalwane samkhumbula uJesu ethi baningi ababiziwe kodwa bambalwa bakhethiwe. Amazwi kaJesu lo. Kuyenzeka ukuthi umuntu abizwe ukuthi kodwa uJesu laba abanaye babiziwe futhi bakhethiwe. Nabazalwane kuyenzeka ukuthi umuntu akhethwe. Kodwa athi seyikhethiwe, ngikhumbula nje uSawulu uNkulunkulu wamkhetha phakathi kwabantu abaningi. Kodwa athi seyimkhethile wangathembeka. Kuyenzeka ukuthi athi umuntu seyikhethiwe angathembeki. Kuyazwakala bazalwane. Amen. But kuthi laba bahamba newundlu benze njani? Bathembekile. Ngifisa bazalwane sivala ngikhulume nje something ngokuthembeka. Leli gama lithi faithful. Mawulifunda la eBhayibhelini. The first time livele kwiBhayibheli lonke. The first time livele igama lithi faithful kakhulukazi kwiBhayibheli lesiHebrew from the Old Testament. Livela bazalwane igama lithi faithful malikhuluma ngoMose kwincwadi kaNumbers chapter 12 verse 7. Lapho uNkulunkulu lethi uMose uyena othembekile kwindlu yami yonke. So uMose wayaziwa bazalwane njengomuntu othembekile. Kuyazwakala bazalwane.
And bazalwane, uMose njengoba esaziwa njengomuntu othembekile, uPaul uyayirepeat indaba kaMose ukwethembeka kwakhe kwiHebrews chapter 3. Uthi uMose wayethembile kuJehova. Now makukhulunywa ngathi ke thina sihamba newundlu ngezikhathi zokugcina, kuthiwa iwundlu kahle kahle njengoba lisempini noSathane, kuthiwa lizonqoba ngathi. Nayizona bazalwane. Hey bazalwane. uJesu kuthiwa uzonqoba ngathi njengoba nathi sithi sizonqoba ngoJesu. uJesu uzonqoba kuSathane ngathi. Kodwa icriteria efunekayo bazalwane kithi kuthiwa ukwethembeka. Faithfulness. Mele ngizibuze nje mangifunda lento ukuthi njengoba ngihamba newundlu ingaba ngethembekile yini? Ingaba ngiyafana yini noMose? Ngoba ngethembekile yini? Oh bazalwane makhulume ngefaithfulness. Mhlawumbe bathi ngifunde just one verse. Ngoba lela ngifunda lesigedule lelivesi. Ake siyofunda sibuke something makukhulunywa ngefaithfulness ukuthi uMose waye kuthiwa ayithembekile. And why lana kukhulunywa ngecriteria yokuthembeka? Asinencwadi ngoba seKorinte bokuqala. 1 Corinthians chapter 4. Nento engifisa siyibuke bazalwane ngokwethembeka. 1 Corinthians chapter 4 asifunde nje uverse 1 no verse 2. Fundeka kanjena. Ayisibuyeni bazalwane. Why khulunywa ngokuthembeka? Ngoba sizoyibona lento bazalwane. It's because le mpi esiyakuyona izoshisa ngendlela emangalisayo, and only those abathembekile abazokwazi bazalwane ukuma, and iwundlu lizonqoba ngabo. Asibukeni verse 1 no verse 2, 1 Corinthians chapter 4. Ufundeka kanje uthi umuntu makasazi ukuthi siyikhonzi zikaKristu nabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Futhi ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Amen. iBhayibheli lana likhuluma ngabaphathi, stewards. Ngithanda verse 2 uthi moreover it is required in stewards that a man be found faithful. Umuntu ofaithful umuntu oyisteward. Sayizona bazalwane. Umuntu ofaithful umuntu yini? Oyisteward. O understandayo ukuthi anakho akusikho kwakhe uphathisiwe. I-faithfulness leyo. Yingakho noJesu kuMateyu chapter 25 verse 21 mayenza the parable of the talents. Kulabo babethembekile kulokho babekunikezwe imaster uthini? Mase ibuya imaster ithini kubona? Ithi well done thou good and faithful servant. Iyazwakala bazalwane. So umuntu bazalwane owethembekile umuntu oyisteward. Into ayinikezwe uNkulunkulu uya understand ukuthi lento bazalwane akusiyo eyakhe yena umuntu. The possessions umuntu anazo. Ngamanye amazwi impahla noba the material things isteward umuntu bazalwane owaziyo ukuthi akusikho okwami. Ngiphathisiwe. uMose okwamenza ukuthi athembeke ingoba uMose kulesikhundla uNkulunkulu ayembeke kusona sokuthi abe ngumholi waseIsrayeli. Wayilobe njalo emkhumbuza uNkulunkulu athi uNkulunkulu abantu bakho. uNkulunkulu abantu bakho. uNkulunkulu abantu bakho. uNkulunkulu abantu njalo. Nabazalwane umbuzo engivese sizibuze wona ukuthi mina kwizinto uNkulunkulu angiphathise zona. Ingcebo yami. Umzimba wami. Ingaba ngiyazibona yini ngiyisteward isikhathi enginaso? Ngiyazibona yini ukuthi lesa kusisi isikhathi sami kahle nje isikhathi sikaNkulunkulu ngiyisebenzisa kanjani into kaNkulunkulu? Sayezona bazalwane. And uNkulunkulu futhi mayevuma ukuthi into ethile ilahleke noba ingiphunyuke, mele ngibe nomqondo ukuthi uNkulunkulu uvume ngento yakhe. uNkulunkulu uvume ngento yakhe kwamina ngingowakhe. And bazalwane masingenawo lo mqondo asizukwazi ukumelana nezintushiso ngoba izintushiso zizofika zishushisa ini? Zishushisa lezi zinto esiziphethe thina esizitshentiye zethu. Kuyayizona bazalwane. And because asifundanga while ungaqala izintushiso,
ukuthi lento kaNkulunkulu. So njengoba kuvuma uNkulunkulu uvume ngokwakhe. Nami futhi mayivuma yacabanga ke sicabange nje sibuke intushiso. Njengoba abanye ngeintushiso ukuthi babebulawela izingane. Makubulawa ingane yakho uzokwazi yini ukuma? Unayo lo faithfulness noma leyo stewardship, faithfulness stewardship. Yokwazi ukuthi anginangani mina, yebo ngizele ngikhulisile kodwa anginangani. uNkulunkulu njengoba evumile uvume ngengane yakhe. Mina nginangani. Masingenawo lo mqondo bazalwane. Kuzoba nzima ukuthi sime. Lezi zinto lezi ezizokwenzeka zizosikhuba. Ngoba ngizobe ngithi ingane yami. Imali yami. Unkosikazi wami. Kanjalo ngikhubeke. Kodwa uNkulunkulu mangaze konke okwakhe, uNkulunkulu wavuma ngokwakhe. Ngizokwazi ukudedela konke uNkulunkulu naye uNkulunkulu futhi mayevuma nangeyami impilo. Akenze uJehova lokho akubonayo ngami. Aloka manje bazalwane ngiyalikhuluma iqiniso. The stewardship mentality ayikabikho. So uNkulunkulu ufuna sifunde manje ukulalela, sifunde manje ukuzibona singama stewards yayo yonke into. Umzimba othengiwe ngegazi. Umzimba othengiwe ngegazi bazalwane. Njengoba umzimba uthengwe ngegazi. Umuntu okwaziyo lokho. Uthi mawubuka umzimba athi anginamzimba mina. Kumele ngingenzi kulo mzimba noba yini engiyifisayo. Sayizona bazalwane, ngiyangibona umuntu athi hayi singamaKristu si-under grace, kugcwele ama-tattoo emzimbeni, kugcwele umuntu ibhobozile amacici ngalamacici. Nayibona bazalwane, inkohlisa engekho leyo. Ngoba iBhayibhile, leli Bhayibhile lithi we under grace, yilo futhi leli Bhayibhile futhi lo mpostoli ofanayo othi nifile nina. Namzimba nifile. Uthi kodwa uthi impilo yenu icashisiwe kuNkulunkulu. Uthi nxa uKristu okuphila kwethu ebonakala, uthi nathi siyakubonakala kunye naye. Sifile bazalwane. Now ngihleze ngibuza ngithi umuntu ofile uba nama possessions kanjani? Uba nezinto kanjani ufile? Ngisho nasemhlabeni ngokwemvelo ngokwenyama ke siyazi ukuthi umuntu mayefa enezinto zidlulela komunye ophilayo. Nayo bazalwane, manje mawufile ufele kuKristu, bekumele ngabe izinto zakho zonke konke kwakho kungokaKristu. Wena uzibuka njengomuntu onjani ophathisiwe. Angikazi mina ngimuntu ofile athi ngiyami le yanto. Mawufile ushiyela kwabanye. So the reason why bazalwane singenayo stewardship mentality ngoba sikafi. Sikafi bazalwane. Ngathi uNkulunkulu angasisiza iyodwa kuphela into engasibulala bazalwane. Uyayisho umpostoli uPaul kuncwadi yamaGalatia 6:14. Uthi mina ngibethelwe ngaso isiphambano sikaKristu. Uthi ngibethelwe kuwo umhlaba nomhlaba ubethelwe kimi. Uthi God forbid that I should glory save in the cross of Jesus Christ my Lord. Uthi by whom I am crucified to the world and the world unto me. Iyodwa into bazalwane eyosiza ukuthi sife. So when sibuka isiphambano bazalwane, sibukisisa isiphambano, sibuka bazalwane uthando lukaJesu from isiphambano. Leyo nto izokwenza ukuthi si-understand ukuthi sifile konke kwethu okaKristu. Asivaleni la bazalwane, ngathi singakhumbula more than anything else, sikhumbula ukuthi isikhathi esifishane ake sithembeke ngoba uJesu ufisa ukunqoba ngathi bazalwane. Yazi ngihleze ngisho ukuthi lezi ndaba esikhuluma ngazo zokulungiselela inhlekelele ezayo bazalwane, it's not about ukungena izulu, but it's about ukuthanda uJesu. Uthi yazi njengoba uJesu engithande kanje, inkosi enkulu engithande ngendlela ukuthi yadelelwa kangaka ngenxa yami, nami ngiyafisa ukuthi uJesu ngimmele ngalesikhathi lesi. Abantu baze bethukwa, abantu baze beshushiswa, bebulawela ukukhonza uJesu ngoyiqiniso nangokomthetho wakhe. Ngiyafisa nami ukuthi ngimmele. Mina ngiyayifisa leyo nto bazalwane, ngazi nganodwa ngiyayifisa leyo nto ukuthi uJesu ngingamenzelani. And mangiloke ngifunda lento ngithi engathi nami ngimmele uJesu. Ngimbonise nje uJesu ukuthi ngiyamthanda, ngiyayibonga kakhulu into angenzele yona uJesu. Kunabantu abathi hayi angifisi nje kuba kulezi khathi lezi.
abantu bafuna nje kube nzima. Yabona mase ubukisise kahle into uJesu akwenzele yona, uyazi ukuthi umuntu mayekwenzele into enhle thola ukuthi ubuhlupheka, akusiza umuntu ngendlela emangalisayo, uye ufise ukuthi okungathi naye mhlamba ngakahlupheke noba inyanga eyodwa nje ngeke ngimbuyisele le nto angenzele yona. Awukazi ube nayo leyo feeling leyo umuntu mayikusizile. And bazalwane bangibuka uJesu ehlupheka ngenxa yami, ngithi inkosi engathi ngaye ngihlupheke nje ngenxa yakho, ngihlupheke nje ngenxa yakho. Ngiyasibuka isikhathi siyeza labantu bazohlushwa ngenxa yegama likaJesu. So bazalwane yathi ngempela singasikhulekele ukuthi sithembeke sime ngalesikhathi esizayo, esivale ngomkhuleko. uNkulunkulu nomusa nothando olujule kakhulu, siyakubonga ngesifundo inkosi osiphe sona, la sifunda khona ngey'profethi, sifunda inkosi nangokubancane inkosi kwesikhathi, shortness of time. Yazi inkosi sesikulo mbuso othe wena uNkulunkulu awuzukuqhubeka isikhathi eside, kusho wena uNkulunkulu wathi uzoqhubeka nje isikhathi esincane. Naw siyabona lo mbuso bazalwane siyahlanganisa, uNkulunkulu ongcwele, uhlanganisa iminyaka ethe yabe emningana. Sesiyabona uNkulunkulu ongcwele ukuthi-ke nesikhathi kusho ukuthi sesiyaphela. Nathi inkosi siyafunda futhi nokuthi kumele sethembeke, sibe abantu abaphathisiwe, singabi abanikazi. Kodwa inkosi uSathane nezimfundiso zalomhlaba zisifundise ukuthi singabanikazi, siyitholele esiyitholele kona ngamandla ethu nangokuhlanipha kwethu konke okwethu. Kodwa izwi lakho lisifundisa ukuthi asinalutho ngoba vele kumele ngabe asikho, kodwa sikhona ngenxa yokuthi uJesu walamula ngegazi lakhe. Size inkosi sibone ngendlela yezwi lakho, hayi ngendlela yomhlaba. Siyakunxusa kakhulu ngale gama linamandla likaJesu Kristu, amen. I am thinking today of that beautiful